Indlovu emanxeba ngekandaba ekazi uyokhothwa ngubani ngoba zonke izindlovu ziyokhothwa ngabonina. Ilanga lisilahlile madoda kwelakithi kaZulu lapho singenamgodi wokucasha izwe lisiphikile mageba singenasihlangu sokuvika okhasele engweni kaMsimude yeba zimtata izimbeleko ngeza abafokazane undaba bamthele ngehlazo endlunkulu bathi mntakandaba ungezwa libusela kaZulu uyabizwa enkantolo ubizwa ngabomthetho abelungu ngibe ngiyalalela ngavaleka izindlebe indaba ekhuzwe ngubuthelezi kwabezindaba wathi ngelani ichilo esizweni sikaZulu saba sisebumnyameni nafaka bomthetho abelungu wemntakandaba sukuma ubhukule ube ngangozulu emakheni ube ngangobhejane elibangisethekwini kwabamhlophe nakumhle okhalela ubukhosi bakhe wena wendlovu wena wendlovu boyede ngonyama silo somhlabathi. Bayede.